bathandi bomculo wesintu imfene emhlophe le ethakathe emini kwabhaya ezimnyama ezimbi zibe ithakathe ebusuku uthandeni kaManqele igcoka melisha ngokhuzani indlamlenze kwaMpongose lo driver zimnike uthisha wentambo uceva uzile lo wakamchuni Poto ikhomanda yamageza amahle uDSD lo ngithoza nezakho nami ngiza nezami eCarlsfontein la khona abaculi bonke bezoyibonakalisa ukuthi ukusupportwa kwabo kubangakanani emhlabeni wonke jikelele. ukungena lapha iGeneral u80 rand iVIP ticket li 200 rand mhla ka22 kuOctober amaciko onke aphelele ngithi umuntu wonke owaZulu Natal South Africa yonke akaphumi ngobuningi siye lapha eCarlsfontein siyobuka amaqhawe ethenza into yamehlo yobe kumnandi kudelile ongakaze ambone uDriver zimnike akaphume ekhaya ayobuka sibe ngimenzela into yamehlo ngithi ngicela ukubona bonke abalandeli bami noma abalandeli bomculo kaMaskandi bephume kuzona zonke izinkalo bekweseka iqhawe labo umthandeni okuyimina futhi engicelayo ngifuna ukuthi beyiphathe kahle njengoba behlala benza beyihloniphe bengalwe emcimbini begqoke kahle kuphela into abadume ngayo nokuthi besupport iqhawe labo eliyimina namaqhawe amaningi njengoJava zimnika umthimshelwa khuzani ngithi muzwa wabuye phethe phelani nonke nyokwenza indume ngakho ngomhla ka22 October ngiyayimema ke zonke iphume inkalo zonke ke noma ngabe ke awuyona indlamlenze kodwa nje uma uze lapha uzobona ukhuzani anguvaleli ngaphandle wamungahamba kwakho ngeke uzufane naye neze woze uzobona wayishaya mfana wakhala wayishaya mfana wajabula usole manyama ufake thundo tofazengele kakhulu Wabuya sitilana